Ngokuyahlanganisa imibono kwase kuvela umbono wokuthi akuthengwa amajezi amathimu wonke waseCabazi. Amathimu aseCabazi besikhulume ngawo amakhehle, elesibili ijezi elabafana laba abadlala baseCabazi, elesithathu kube lamantombazane. Ngicabanga ukuthi besenibonile egrawundini leli eliblue belidlala amakhehle, yilo ijezi lethu. Ngazi noma ngaliveza kodwa-ke bese nginilibonile sigijima ngalo lamakhehle leli, bese kube elamantombazane. UViper ucoach ubethe uzobahlanganisela ithimu abazadlala nayo, ngazi noma iyadileyana isikhathi, so ngoba engathi isikhathi sidliwa yintsha, asivele siqale si-hand over khona amantombazane, basifuna ukukhululeka thina sebezasala bebona khona kanjani. Amantombazane luguqulelwana naleli lamakhehle, but lona umbala uso lona-ke linayo nebheji. Okay, lona-ke siye ngokuthi izinto besimane siyilungisa kahle kahle, besimane ukuthi amajezi abhalwe wonke, but kwasho ukuthi ngokwey'nhlelo siye sashawa isikhathi kwaze kwafika uDisemba sikwaze ukubhalela amantombazane. So njenganibonela amantombazane bathi ba ama-crossover, nali ibheji labo libhaliwe futhi la ngemuva Crossover FC. Ukuthi sihlangane sonke, abanye abasebancane abakhula bangakhula bebona izinto ezi-wrong phakathi. Ithi baba sihlangene kanje, omunye nomunye uyakhona ukuthi kuyinto enhle eyenzakalayo phakathi. So ukukhuthazana amadoda ukuthi lento le singayiyeki, sazi futhi ukuthi njengasakhile sonke la endaweni abakwethu sonke, omunye nomunye onenkinga uyazi ukuthi kufuneka ukuthi asizwe omunye emphakathini. Kungathi uma kwenzeka into omunye angayi kusiza komunye ukuze akangeni, kodwa lokhu kusihlanganisa sonke ukuthi sazi ukuthi njengasila sabafowethu sonke. Amaphela lapho nabafowethu engifama nabo akukuningi kakhulu, kodwa engizoqala ngakho ukubonga insizwa ngokubambisana ukuthi namhlanje sonke sibe kanje sijabulile sabaseCabazi. Sibonge namantombazane ngento enhle kangako. Okokuqala nje ukuthi agqoke ijezi, ngoba bekuhleli kumblesela ngabongela kakhulu. Enye into endifuna ukuyazisa, ndike nafonela bokuqala iligi ngoJanuwari tawo ingabe seniva ngedaba ukuthi hhayi zange ayidlulise lo ndaba, beyadlulisa lokho udaba ukuqala iligi. Ngapha. Ngicabanga ukuthi Mamela. Wonke lo mthwalo mangabe sidibana nesinye. Ngiyabonga.